uthi wena ngiyakubona njalo ukuthi usile usho kumina ngathi nami sengivaleleke la endlini kanye nalesi sidumbu lesi mengathi ngimuzwe esho njalo avela avuke lo muntu wesifazane lozo ngcotsha kusasa avela tete la kumina emhlanje mina ifocus yami bengibheke esebantwini kakhulu ukuthi abantu yini bengangithandi yini bengenza ukuthi yini indaba bengenza ukuthi uJesu methi buyisa amehlo akho uthi angisusa ifocus yami ebantwini lo ngiyibuyise kimi umuntu okufanele alunge yimi bangidumazile babishaba ngabantu abengithi bayakholwa ayibangidumazile yazi indlela engayizwa ngayo kulali ngathi kuyangqangqazela kuyandindizela lelo zwi likhuluma nami kakhulukazi nje ufakazi bokuthi hey hayibe mina bengazi ukuthi kuyaphileka ngaphandle kwabafana umuntu ahlale nje aphile nje inkosi ingisizile ngifisa ngathi ngibatshela nje bonke abantu ukuthi uJesu akazelanga abantu abalungile emhlabeni uzele izoni uJesu uze njengenyanga akazelanga abantu abaphilayo uzele abantu abagulayo vele Welcome once again kuKota 2 Media igama lami ngumduduzi ngwakashabangu asibingelele sibonge ipresence kaMoya oNgcwele khona phakathi kwethu sibonge nje bazalwane kubo bonke lokho nibuya nibukela nonke siyabonga nje nisazobukela nama advert futhi awusanibonga nje bazalwane isupport enikhombisayo inkolo ngendlela esimangaliso niya subscribe na comment na like futhi kahle kakhulu siyabonga na kuma channel members siyabonga nje nabaqhamukayo emaceleni nangemikhuleko bazalwane inkosi ayinigcine nje nibusise ngendlela esimangaliso koqala ukufika ngizothi siyakwamukela awulahlekanga sendaweni erat kakhulu impela sikhuluma umuntu kanye noNkulunkulu nje bufakazi uma ubulalelisisa nje ubufakazi babazalwane buphakamisa nje uNkulunkulu buthi uJesu Kristu uyinkosi namhlanje angikho ngedwa bekade sithembisile ukuthi sobuya no part 2 sibuyile sinaye uZandile ake aphinda bikelele futhi ngiyabingelela abazalwane beKota 2 Media ezindaweni zonke egameni lika Jesu amen hayi siyabonga kakhulu isikhathi sakho nje ufikile sisonke angeke sabuza ukuthi usuqoqile iphathi ngoba sesaqhubeka ngathi nje mina kumuntu ngoba la siyaqhubeka siyaphambili ukuze uyizwe kahle kuno part 1 uzoyibeka boma ngayiqala kahle ku part 1 uzothi mawufika la uconnect kahle kakhulu asiqhubeke ugcineke manje suthola insindiso ke and uyithola wena nje bawuthi uceba abantu kanti uyabasiza kahlahle kongathi uyabasiza ngoba ungathi wavela wabenza bavele basindiswa like ngokubakhulekela indlela wakho la ngakhona ngicabanga kwaba icebo lenkosi konke kwakuba khona phakathi kwaleli ekhaya kwakuyicebo likaNkuluNkulu ngoba babishaba khona iphathe ngishile ngeke ngazama ukuhamba ngathola umunye umsebenzi ngahamba nje into esheshayo hayi ngabuya ngishesha khona futhi kulo lelo khaya ngabuya nje ngishesha ngoba ngathi mengifika la ngangithole khona umsebenzi ngoba kwakumsebenzi owawungconywana futhi nemali ithe ukuthi kungasekhaya hayi mengifika lapho kwacaca ukuthi uNkulunkulu ungifuna ngikuleli ekhaya ngibona ukuthi insindiso yami vele kwakufanele ibe kuleli ekhaya leli avele ngangizele kuleli ekhaya ukuzotrainwa nje ukuzothola uJesu kuleli ekhaya kwakufanele ukuthi ngibekezele ngoba khumbula babishaba ngishila ngathi mina emsebenzini bengingahlali unyaka bekuthi nje 5-6 sekuyabheda so bekufanele ngibreak le yanto leya yokuthi nginqamule le yanto le ukuthi mina ngihlale emsebenzini bekufanele vele ngibekezele ngoba ngisazoqhubeka nje nelona uma ubheka hayi ukuthi inkinga ikubo laba bantu inkinga ikumini khumbula phela ukuthi into yami vele le bengiphila nayo vele yonke indawo so nabo benza lento vele yenziwayo vele kimi vele manje inkinga yimo bekufuneke ayobuza ngempela enkosini kwenzakalani ukuze ngizothola impendulo ukuthi yini le yenzakalayo kahle kahle bona ayikho into wrong ngabo seyakuthola ikanjalo
ngasindiswa ke Yeah. ngakholwa ngithe ngakholwa Yes. mengikholwa ngahamba ngangivama ukukhulekela phansi kwesihlahla nje khona lapha phandle ngafike ngathi mengifika phandle ngaphakamisa izandla ngathi uma kukuthi wena lo wenza lento engiyibona lapha wonke oyenzayo ngiyakholwa namhlanje kusukela namhlanje angisewuphinde ngibe nabanye uNkulunkulu. Wow. Wena uNkulunkulu wami ngaphakamisa izandla ngenza isivumo ngavuma lapho. Ngakholwa lapho. Yo. Ukholwa uma ngikholwa uhambo lami lwaqala lapho kwelensindiso beku 2023. Bekuyophela nje unyaka lapho ko September lapho ngisayikhumbula kahle inyanga August September lapho 2023. Yes. Kwenzeka lo nkonzo ngasindiswa lapho phansi kwesihlahla ngikhuliwe abazi bona ukuthi bengikhulekile ngoba kwenzeka lento ukuthi mina bengenzeni. Ngakholwa ngezwe amandla ngaphakathi kwami ngathi khona lento engenayo kimi. Ngazizwa ngenye indlela manje ngezwe ukuthula ngaphakathi kwami ngezwa ngendlela engengikwazi ukuyichaza ukuthi ngazizwa kanjani kodwa khona le ndlela engayizwa ngayo kwase ngazathi ngingaphuma ngime entabeni ngibatshela abantu ngithi uJesu uyasindisa uJesu uyaphila uJesu uyalalela wozani kini kuye noma ngabe izono zenu zibo kwakukhona lento le ngabitoza khona lento cabanga ukuthi into yami ngedwa akekho oyaziyo ngabitoza isengenile lento manje ngaqala ke manje ngathanda nje ukulalela ngisho ama groupini ngoba phela esontweni besine group kodwa bengingayilaleli nokuyilalela ngoba nje ngaqala manje ngathanda ukulalela manje ayike nalonto mazana usindisiwe uyahamba impela ukhuthele futhi kanti uzongelanga uzongimema kwenkonzweni yasebusuku i-all night prayer ethi ke asihambi hayi akazi yena ukuthi sengisindisiwe futhi nami ngisindisiwe nje ngiyitshela ukuthi sekuphelele. Khumbula phela ukuthi mina vele ngiyasonta lapha futhi angiyibona into wrong ngokuba lapha yami so nje ngitshela ukuthi hayi vele lento ngisindisiwe angitshela futhi ukuthi ngisindisiwe kodwa khona lento engitshela ukuthi uJesu ngiyakholwa ngitsho ukuthi ngiyakholwa kodwa ngiright ngivele la ngikhona vele ayivele ngisho akasekho isidingo sokuthini ukuthi ungathi uyashintsha asibize lo sihambe sesontweni uma ngifika esontweni hayi angikhona lento ngaphakathi vele inkonzo yasebusuku bonke vele kuvele uvule ithuba lofakazi hayi ngiyithele ngiphose angazi ukuthi ngafike ngakhuluma ngathini lapha kodwa kusho ukuthi khona lento engayikhuluma eyabathinta ababelalele base babuza ukuthi usindisiwe yini ngase ngithi hayi ngiyakholwa angangazi kubaleke ngani ukuthi ngingaze bambuza ngamamukela noJesu yes ngimamukele phansi kwesihlahla nje futhi indaba yami iphelele right ngokwami basho bathi hayi ayiphelele indaba kufuneke ngivule phambi kwabantu kanjani kanjalo hayi ngayenza nje ke lo nkonzo ke ngiyenza nje kodwa vele mina kwami wena sewuyazi wena yenzeke sengisiwe vele ngiyakuzwa vele nami ngaphakathi kwami yaba khona lento yaqhubeka yakhona ngaphakathi kwami ngiyathanda nokushare manje khona izinto esezenzeka ke manje kimi ke manje sekukhona lento ekhuluma nami nje ikhulume nami nje manje ngiyakhumbula ukuthi into yokuqala nje umoya ingcwele akhuluma ngami nayo ngingakafiki lapho ngathi sengisindisiwe ngakhuluma nomunye umama esontweni mama umfundisi besikhonza naye ngambuza ngoba babusha bangu ekhaya lami ngoba ngisho ukuthi ubabami beumfundisi kodwa ekhaya lami bengingathandazwa bengathandazwa nhlobo nje lento ukuthi kuyathandazwa mekulalwa noma mhlambe mekuvukwa
bengiyibona nje mengivashe emzini abantu ngibone bethandaze mebelala ekhaya lami bengingaze ngiyibone Awu. kodwa izwi belifundwa ngoba ngisho ubaba bekhuluma izwi kuphela emlonyeni wakhe kodwa ukuthi nje kuthandaze Nkosi siyabonga sesiyalala manje lala nathi hayi gaze ngiyibone leyo nto ngaleyo ndlela ukuthandaza mina bengingakwazi ngokuthi vele ke angithandwa zaphi vela uyazi ya ngikwazi nje ukuthandaza vele yes so kambe ngicine phi ukuthandaza bekungathandazwe ekhaya okay inayo indaba yensindiso okay bayakubuza esontweni yes yes nayi indaba yensindiso ngabuza umama lona ngambuza ngathi hawu kanti la esontweni akuthandazwa yini ngathi kuvuleka amehlo ngathi ngivulwa amehlo ngathi kade ngingaboni sengiyabuza ukuthi la esontweni akuthandazwa yini uthi indaba sengiyamtshela ke into eyenzakalile kumina yes ukuthi yazi kwenzakale inani kanje khona into eyenzakalile kimi khona into engiyamukelile ngamukele ukuthule engingakaze ngikubone yep manje senginembuzo ke manje ke ngaleli sigala esontweni ukuthi kwenzeka kanjani yep hayi naye ukuthi nje hayi siyathandaza beningathandazi nina hayi ngithi mina ngekhangaze mina ngibone kuthandazwa naye kubona ukuthi kuyamangaza ke lokho kodwa ke senginalo nginembuzo nje embalwa ukuthi kwenzeka kanjani ayike kodwa ke ngishiye kanjalo anginankinga ke umoya ingcwele mefika kimi into yokuqala nje ayikhuluma nami ucream ngangicreama ngangigcoba labo cream laba oCarolite oBioClear laba bagcotshwa abakhona la emgwaqweni ngimhlophe qwa yellow bond impela kade nje futhi ngawugcoba kusukela ngikhula nje ngagcoba ukhula nawo vele nje wathi nje umoya ingcwele shintsha lento oyigcobayo yes yeka lento nje oyigcobayo hawu madoda kasabathe wathi yeka lento oyigcobayo yebo ayi ngayeka ngawuyeka akuzange kube into elula ke kodwa ke ngawuyeka ngoba isikhumba sake sangishintshela nje phela lezi zinto zi strong babushabanga zi strong lezi zinto mase ubuyela kulezi ezinye zivele zibe weak isikhumba zivele nje singazweli kodwa ke nje ngoba ngangilizwile lelozwi ngalwa kwazi kwabeke nje kuba right ke iyona into yokuqala leyo kanti nje ngiye kusucream nje emjolweni vele bengisamile khumbula phela ukuthi lo wavele nje indlela enza ngayo wavele nje ngathi uthi ngithatha ibreak bengisamile vele so mase ngisindiswa ngabona ukuthi yazini ke manje angisekho ke breakini ke manje ngiyayeka nje straight ngoba ukujola ngoba ngavele ngezwe lolu thando lolu babusha bangu engangilifune bafanele ngingalitholi ngavele ngaluzwa la kuJesu wavele wangithanda uJesu babusha bangu wavele wangithanda wangithanda uJesu angazi ukuthi ngingathini wangithanda uJesu wasivala lesiyasikhala ebengihlale ngikhala ngaso ukuthi sikhona lesi sikhala manje wasivala uJesu leso sikhala wanginika ukuthula enhlizweni yami ngoba inhlizweni yami bese benginezinto eziningi ngendlela ukuphila kwami bekuyikona bengine anger uJesu wanginika ukuthula wangithanda uJesu ngaluza uthando ngezwe ngathi luyini uthando lomfana kunalolu uthando uJesu angithanda ngalo yes uJesu wahamba nami ke lapho kusekhuluma nami ke manje ngiyeke isoCream nabafana laba hawu sengiyabona ke manje ukuthi hawu hayibo kanti kuyaphileka limophi lo nyaka lo ngisindise 2023 uyophela ilona iyaqala la 2024 ukhuluma nami moya ingcwele ngeke kusoCream 2024 lapho ngiyaqhubeka ngiyahamba kuthi ngelinye ilanga ke ngoba kade ngisho ukuthi mina ngumuntu wamaphupho ngelinye ilanga ngiphupha uJesu
no engakamphupha uJesu. Okokuqala nje ngiphupha sikwenye indawo ngasekhaya. Le ndawo le ngasekhaya ngazathi kushone umuntu wesifazane uzongcwatshwa. Bakhona nje abantu basendaweni noma ukhona lo muntu wesifazane iFriday uzongcwatshwa kusasa ngomgqibelo. Siyeza ke isidumbu sakhe ke usizolala ekhaya yakhe. Uma sifika isidumbu sakhe silala endlini ke nje. Mase lapha endlini iphupho njalo. Mase lapha endlini kuba ngathi umnyango uyavaleka, uvaleka umnyango. Mawuvaleka umnyango kuba ngathi lo muntu wesifazane ozongcwatshwa uyakhuluma uthi wena ngiyakubona njalo ukuthi usile usho kumina. Ngathi nami sengivaleleke la endlini kanye nalesi sidumbu lesi. Mengathi ngimuzwe esho njalo avela avuke lo muntu wesifazane. Lozo ngcwatsha kusasa. Avela tete la kumina emhlanje. Avele athi nela kimi emhlanje. Angisinde umama. Utete kimi ikhanda lakhe lishala. Inyawo zakhe zifika lapha ngapha. Uyasinda babusha bangu lo muntu. Ngikhale, ngilekeleleni, ngisizeni. Uyangisinda umuntu akekho nginakile abantu bayehambela nje la. Khona noma khona la. Akekho nginakile lo muntu ozongcwatshwa usetetela kimi. Ngisizeni, ngilekeleleni ngilekeleleni. Hayi akekho nginakile. Thelani ngotswayi. Kuba ngathi khona ongizwayo ngithela ngotswayi. Bathatha utswayi bathi va ngotswayi. Hayi akungenzeki. Uyangisinda lento futhi ngiyayizwa ukuthi vele lo muntu ufile vele. Ngimtetile vele ufile vele. Uyangisinda vele. Mase ngithi ngitheleni ngespirit kube khona ongithi fanga spirit mase kuba ngathi ithi kancane iphinde futhi ibuye iyangisinda babusha bangu lento iyangisinda ngithandaze la khumbula phela ukuthandaza angikwazi angakakwazi vele nje ukuthandaza baba wethu osezulwini futhi negama lika Jesu angakalazi kusalokhuza amagama amathathu uNkulunkulu baba uNkulunkulu ndodana uNkulunkulu moya ingcwele indlela ekuthandwa ngayo esontweni uNkulunkulu baba ndodana lawo magama amathathu lawo hayi ithi into ngizoke ngisuke ngiyakhala ngiyathandaza egcineni babushabange yasuka yathi dili lento kaphaphama kaphaphama kwakusekuseni kwakungathi ngiyasangana ekhanda ngoba ingqondo yami kwayikhona lento eyenzeka lento manje ngavuka ngaphuma ngahamba ngenyawo ikhona lento ebiyenzeka kimi kwangathi ikhanda lami nje kwakuyisonto ngalelo langa kwaba kuningi nje ngafonela nje abambalwa ngibatshela ukuthi khona into ebiyenzeka ngoba ukusinda kwalomuntu ngangisakuzwa noma sengivukile ukuthi ubesinda lo muntu hayi kanti ke ngizotshela nje umama wala ekhaya ukuthi yazi ngiphuphini ingangikhathazekile man kanti umama la ekhaya uzonginterpretela leli phupho vele wathi hayi uNkulunkulu mbongo uNkulunkulu hawu unenhlanhla i-deliverance uNkulunkulu yadeliver lento le yinto obuyitetile yonke leminyaka impela ubuteti umuntu ofile wa interpreter right impela yena yedwa abanye sebehluleke bathi umoya omubi hayi buhlaze lo moya wathi nje futhi wayenza senze ngathi oh yes man deliverance yilesi silwane lesi abathi ke abathi ezithi zangoma wakhumbula lesengathi mengiyohlola abasathi singibona ngizilile yilento lena nala kuthiwa mengithi ngiyahamba kufika lento yilento le yenza ukuthi nje ngibe nesidina yonke ngingathandwa yingoba kahlahle mina ngifana nomuntu ofile bengifana nomuntu ofile kahle yes bekuphila lo moya ofile kimi ngalo ndlela vele nami ngifile ushawa nje izingane ngishawa izingane nje zidinwa yilento lena akusikhona ukuthi babushabangu mhlambe zona zazubona phela zingane mhlambe ngoba kwakuyingane sasilingane mhlambe ngandlela thizeni zona zishaya lo moya kanti manje seyishaya wena mhlambe awukazwathola ithuba lokuxoxa nabo
nje angazi after yangenza ngaba ne-anger lento yokuthi angikwazanga ukuyikhuluma ngoba ngisho nase angikhulumanga namuntu akusinto mhlawumbe nasekhaya nje bengamangala mebeyizwa angazi ngoba hey ngenza ngibuza ngangishayelani kangaka ngoba kangenze lutho futhi izingane lezi sibe abantu abadala ingane nje nazo ziyithola zenza nazo nje kanjani yabo nje nanokuthi usathaneke unazo lezi ndlela zokuthi akufaki ienga nje usakhula ukuze uzokhula nje vele unalenhliziyo embi nje vele ngibengibona nalokho kodwa ngiyabonga ke nalo isho ukuthi ngenze ukuthi azibona lento bengazange ngicabange kanjalo bengilonga izibuza namanje benginako ukuthi angabe kwakwenzakalani kodwa sengabathethelela ke bona kona ke sengakudlulisa angaze futhi ngikhulume nabo ne ukuthi ke nani kwenzelani angazi ngikhulume lutho kodwa nje ngathi inkosi ngicela ungiphenje ukuthi ngithethelele nje ngidlule lento ngayithola ke deliverance ngamdumisa uNkulunkulu Jesu sure ngamdumisa uNkulunkulu engideliver wow hey uyazi lento babushabanga ukuthi ngisho isangoma sasingahluleka ukuyikhipha lento enganginayo sasingeke sikwazi yazi ngoba izwi lithi izwi uma angisazi ukuthi kukuphi la ezwini ukuthi uma ilona umoya omubukhishwa uyabuya futhi uzobheka ukuthi indawo iclean bese uphinde ulande eminye imoyo mawucabanga ukuthi uyokuphuma leyanto ukubane ngangazange ngisindiswe engeke iphuma wawuzodlala bona nje athi umuntu sengikhiphile njengoba usho uthi uqhubela phambili kuthiwa hayi ayiphumanga phinde ukhiphe futhi yayingeke iziphume uJesu wangisiza futhi ngabona ukuthi uyena yedwa wayengakwazi ukukhipha lento akekho umuntu ngale kwalokho ngangiyophila lempilo engangiphila impilo yami kuze kube wangideliver uJesu kwaba uyangitshela kumama lo wathi nje hawu wathi ngibonga uNkulunkulu kusho ukuthi uNkulunkulu ufuna ukukusebenzisa uNkulunkulu akasebenze endaweni engcolile uyaklina ke manje uyakulungisa ke manje ukukhipha izinto ezindala ngambonga uNkulunkulu ngamdumisa ngakholwa ngakholwa ngamdumisa uNkulunkulu ngabonga ngalokho uNkulunkulu angenzele kona kanti kuseyisiqala uNkulunkulu ngisothi ngelinye ilanga ngiyaphupha ke ngiphupha uJesu ke akekho wangitshela ukuthi uJesu lo yebo ngavele ngazazela nje ukuthi uJesu ngiyamphupha uyangifundisa yes ufika kimi as a teacher uyangifundisa kuningi angifundisa kona kodwa ngikhumbula okubili nje lokho kunye kwafihleka kimi kodwa ngikhumbula okubili into angibuza yona ungibuza uthi yini umhlaba right wena babushaba ngongathi yini umhlaba ubane lo mbuzo wawuza kuwe nje angazi ngangiyothini kodwa nje ngokucabanga ke manje ke umhlaba indawo esiphila kuyo angazi uzothina okunye kasho njalo ke nami ngathi umhlaba umhlaba ilo ngaze nganeka izandla ngathi umhlaba ilo wathi okay wathi buyisa mehlakho buyisa mehlakho buyisa wathi umhlaba uwe wathi ukuzwe mekuthiwa umhlaba umuntu wonakele noma umhlaba wonakele umuntu wonakele ngathi mina wathi kusengakhulunywa ngalokho mina lokho engikukhombile lokho wathi kusekukhulunywa ngalokho buyisa mehlakho wow nanku umhlaba umhlaba uwe umuntu okufanele alunge uwe yes likhona lelo asifunde lapha izwi lapha kuGenesis uma uNkulunkulu edala umuntu yes ukufakazisa lento uJesu ayisho ngoba uGenesis 2 verse 7 ngoba uJesu uma sithi sibone siphupha uJesu masiphupha uNkulunkulu lokho esikubonile konke kufanele kube sezwini yiloko ngikufundile nami nje sengifunda izwi ukuthi uJesu uyizwi uNkulunkulu uyizwi uma nje ekhuluma ukhuluma izwi so yonke into ayikhulumayo ukhuluma izwi so methi umhlaba yimi
umuntu akufanele alunge yimi. Nayi indaba kulokhuzana ku Genesis 2 yebo verse 7. Okay, ngiyifunde. Yes, please. Isilungu ke kimike. Yeah. Ithi, and the Lord God formed man of the dust of the ground, and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living being. Yes, ngalifunda la ngiphethe mina ilona isihumusho samanje sango 2022 lithi usimakade uNkulunkulu wabumba umuntu ngomhlabathi. Wayesemphefumulela ngomoya wokuphila emakhaleni. Umuntu waba isidalwa esiphilayo. Lona isho ukuthi umuntu udalwe ngomhlabathi. Lento usho ukuthi thina umhlaba. Kwayenza sense ke futhi sesifunde nezo, right? Sithina ngoba sidalwe ngomhlaba, siumhlaba vele. Yes. Uma ebuza umhlaba angimusa ukukhomba lokho, angikhombe mina. Umhlaba yimi. Ngoba vele ngavele kuphi emhlabeni umuntu wakhiwe ngomhlabathi vele. Usho njalo ukuthi umuntu okufanele alunge yimi. Uma esho njalo uJesu ke uphendula lento leyo ukuthi mina ifocus yami bengibheke esebantwini kakhulu ukuthi abantu yini bengangithandi, yini bengenza ukuthi, yini indaba yami bengenza ukuthi. uJesu methi buyisa amehlo akho, uthi angisusa ifocus yami ebantwini, lo ngiyibuyise kimi. Umuntu okufanele alunge yimi. Laba abantu bonke abekho wrong, kodwa nanga umuntu okufanele alunge. Usho njalo uJesu methi umuntu okufanele alunge yimi. Okay, indlela engifundisa ngayo bobushaba wayeze ngenzele ngisho imizekelo engidwebele phansi. Sasingakhulumi ke kanje, sasikhuluma ngeke angazi indlela engangilokhuza ngayo engicabanga ngayo aphendule ngayo yona ndlela sasikhuluma ngayo ke leyo edwebe phansi engilinganisela. Yes. Okunye ukugcina akubuza wathi yini impilo. Okay, okwesithulo. Okwesibili lokho yini impilo, ngoba wayefika ngibuze bese ngiyaphendula bese yangilungisa athi akusikhona njalo yilokho. Uma edweba phansi uyakhumbula ukuthi wayedweba ini echazana mhlawumbe? Angikhumbuli kodwa wayenzela mina ukuthi ngiqonde, understand njengothisha, ngoba ngisho wafika ezuthisha kimi uJesu ezongifundisa. Wayeze linganisa adwebe phansi ukuthi mengithi ngoba ngisho ukuthi ziningi izinto engifundisa zona. Ngicabanga ukuthi lezi zinto mhlawumbe ayidwebe lezi sengikhohliwe ngoba lokho kunye nje cha kwafihlakala, ngakhumbula lethu kuphela umhlaba nempilo kuphela. Kodwa wayengenzela nje umzekelo yaba yinde nje inkulumo yethu kakhulu engenzela umzekelo odweba phansi, yonke into wayenza ngomzekelo. Yonke into engifundisa ngawe wayenza ngomzekelo. Usengibuza impilo ke ukuthi yini impilo. Hayi ngithi mina impilo, hayi impilo nje. Ongathi lo umshaba ongathi yini impilo. It's difficult questions like uma ngabe umuntu mhlambe yabona mhlambe ngoba sengiyalifundiswa sengiyazi mhlambe bengophendula ngendlela, kodwa ayengithathe njengomuntu nje like ongazi. Bayibuza ukuthi yini impilo, ngangiyovele ngithi nje into eyenzakala emntwini ukuthi aphile, mhlawumbe ngangophendula ngaleyo ndlela. Nami ngaphendula ngathi impilo. Ngathi impilo. Yes. Wathi yayibona ke impilo injani? Wathi impilo inje, walinganisa wathatha izicathulo zami nje enginazo engangithanda ukuthenga ngaleso sikhathi, wayibeka wayiphambanisa wayibhekisa kanje. Esinye wasibhekisa ngapha wasibhekisa ngala. Njengoba ngisho ukuthi wayengenzela umzekelo njengengane ka first year uthisha ayifundisa, wayengifundisa kanjalo kuJesu. Wenza imizekelo. Wathi uyayibona icathulo? Ngathi mina wathi impilo kanje. Wathi kuya ngawe ukuthi ufuna ukuyiphila kanjani. Ufuna ukushona le noma ufuna ukushona le. Sure. Kuya ngawe. Into eyenza ukuthi ke lento lombuzo kube ukugcina ingoba wayesengifundisa okuningi lokho engithi ngikhohliwe. Akuzange kuveke kwembulwe kimi. Yes. Kushuthi ke
wayesesethi ke kulezi zinto esengikufundise zona sekukuwenaka ukuthi uphila kanjani. Engibone nanezwe likhona izwe likhuluma ngeindlela embili elithi inkulu indlela ekubhujisweni baningi baya kuyona bese kuthe ekuphileni incane ngumncingo bayingcosana baya kuyo. Kodwa ke ake sifunde izwi sakhuluma ngempilo ku Deuteronomy 30 ngicabanga ukuthi uverse 19. Okay. I call heaven and earth as witnesses today against you, that I have set before you life and death, blessing and cursing. Therefore choose life, that both you and your descendants may live. Amen. Ngicela ukufunda ngesizulu. Yebo. Ngibiza izulu nomhlaba ukuba kube ngofakazi ngani namuhla ukuthi ngibeke phambi kwenu ukuphila nokufa, isibusiso nesiqalekiso. Ngalokho khethani ukuphila ukuze niphile wena nenzalo yakho. Yebo. uJesu ke esengifundisile zonke lezi zinto angifundise ngazo. Usengitshela ngempilo ukuthi kumina ukuthi ngiphila kanjani. Ngishona ngapha noma ngishona ngapha. Yebo. Ngoba zona indlela zona zimbili azikho ningi kunephileni kunekubhujisweni. Lelizwi ke leli ukuthi angikhetheleke mina ke ukuthi ngifuna ukuphila kanjani emva kwako konke ke lokhu asengitshele kona ukuthi ngifuna ukufa noma ngifuna ukuphila. Yebo. Ngaphaphama ke lapho ke kwakuyiphupho. Ngaphaphama ngijabule. Ayi ngijabule bakuthako. Kwakufanele ya. Ngibona uJesu. Yo. Kangathi ngabatshela bonke abantu ukuthi ngibona uJesu. Ngibona uJesu ngangibatshela ke ngebhadi abanye babebona nje ukuthi bangidumazile babshaba ngabantu bengithi bayakholwa. Ayi bangidumazile yazi ngilindele ukuthi ibona bazovele bathi okay hayi siyayazi lento isezwini kupho bavele bathi hayi ayikho yabo nje leyo mhlaba ayi bavele bayishaya bayichitha bathi nje ayikho leyo nto bayichitha impela but yenza sense nje futhi nayike esezwini hayi futhi vele kunjalo vele yithi umhlaba uNkulunkulu walithanda kangakizwe waze wanikela ngendodana izwe hayi bangichitha abantu hayi angisho abantu angisho abafundisi babushabangu bangichitha baze ngaze ngabuza ngathi hawu uthi uJesu Paul engimpuphile ngendlela ababenza ngayo bafuna bayithatha lapho mina ngijabulela ukuthi hawu Jesu mina ngubani ngizobona uJesu hayi bavele nje hayi kodwa ukuhamba kwesikhathi ngabona ukuthi basebenziswa umubi ukuthi bazovala lento le hayi ngabuye ngashika lokhuza indaba yakhona ngaqhubeka kodwa ngajabula nje ngajabula qhubeka ke impilo ngiyafundiswa ke manje ke kanti ngelinye ilanga ngizothi kade ngisemkhulekweni nje ngoba emva kwalokho ngabe sengiqhubeka ke ngifasta akhumbula esontweni la bengisonta khona akufasta ukufasta nje into engayiqala ngaleso sikhathi emva kwalokho ngabe sengiqhubeka ke nami ngiyenza ke hayi ngase ngihlale nje ngifasta kade ngelanga ngizothi ngifastile sengiqedile nje ngabona umbono ngizothi umbono loya ngoba ngathi ngisanda ukulala nje kwakhona into ethi fithi ngathi ngibuka iTV ngase ngizibona ngathi ngisensimini insimini ehlaza enenazo zonke nje izinto nje zasengadini ngitheme ngiselapho kuleyo nsimu leyo ngibone into engazathi ipulpit ibekwe lapha phambi kwami bese kubekwe iBhayibheli khumbula ukuthi iBhayibheli angakalifundi ngisalifunda lento yonkatho lokuthi futhi bhekela amehla avule khona kwesikhathi ngingayenzi sense uthi uyalivula kuvele kuvule la koNumeri la uqala khona ithabakele ukuthi aliba ama cubits amangaki aliba ama cubits uvela ubona ukuthi ayikho lento ugcina nje ungalifundanga ngoba awuyazi uqala ngapi bengilivula kanjalo ngifunde lo kwabili ngishiye kanjalo so
mekubeka ipulpiti la phambi kwami kubekwe iBhayibheli ivulwe mase ngizwa izwi elikhulu elakhuluma azange ngimbone umnikazi walo kodwa ngabona ukuthi uNkulunkulu ukhulumayo izwi elikhulu leli izwi leli uma likhuluma kwakungathi uduma izulu kwakungathi usemhosheni indlela ayikhuluma ngayo uNkulunkulu uJohane uyishilo lento la kuSambulo 14 verse 2 uyichazela uJohane la owezwa ivoice kaNkulunkulu ile ndlela uJohane ayezwa ngayo ile nami engezwa ngayo simfunde u14 verse 2 okay verse 2 and I heard a voice from heaven like the voice of many waters and like the voice of loud thunder and I heard the sound of harpists playing their harps. Yes, ngase ngizwa izwi livela ezulwini linjengezwi lokuhlokoma kwamanzi amaningi na njengomsindo okuduma okukhulu. Izwi engalizwa lalifana nokubethwa kwamahabhu ebethwa ngababethi bawo. Amen. Yes, amen. Indlela engayizwa ngayo lalingathi kuyangiqhaqhazela kuyandindizela. Lelo zwi likhuluma nami. Yeah. Lithi lencwadi ayibe kuwe nawe iba ilencwadi ka ngiqhaqhazela babusha bangu ngalendlela uJohane alizwa ngayo. Yebo. Kange ngalifundiki iBhayibheli. Ngaqala lapho ke sengizwile uNkulunkulu esesho ukuthi lencwadi ayibe kimi. Amen. Nami ngibe kuyo. Yila ngabe sengithola khona ukuthi kanti lento uNkulunkulu ayikhulume kimi akaqali ukuyikhuluma kimi uyikhulumile nakulona uJoshua ake simfunde uJoshua 1 verse verse 8 verse 8 Joshua 1 verse 8 this book of the law shall not depart from your mouth but you shall meditate in it day and night that you may observe to do according to all that is written in it for then you will make your way prosperous and then you will have good success. Lencwadi yomthetho ayikusuka emlonyeni wakho uyakuzindla ngayo imini nobusuku ukuze uqikelele ukwenza njengakho konke okulotshwe kuyo ngokwenze njalo uyokwenza indlela yakho ichume ibe nenqubekela phambili. Amen. Ngathi mase ngiqalile ke sengilifunda ke iBhayibheli ngoba ngathi ushutha ngiliqale phansi kuGenesis ngihambe nalo. Ngathi uma ngihlangana nale lona uNkulunkulu ekhuluma noJoshua eyongenisa abantwana bakaIsrael eGibhithe ngathi hawu eKhenana yes. Ngabona ukuthi uNkulunkulu methi lencwadi mayibe kimi nami mangibe ilencwadi uyishilo nakuJoshua lento uyikhulumile ubengaqala ukuyikhuluma uke wayikhuluma nakuJoshua lento uyikhulumile ke futhi nakuHezekiya ake simfunde ukubizwa kukaHezekiya yes Hil 2 verse 9 and 10 yaqala ku9 no 10 bese mhlawumbe uwelela lapha ku3 ngiqale kodwa ku9 qala ku9 okay now when I looked there was a hand stretched out to me and behold a scroll of a book was in it 10 then he spread it before me and there was writing on the inside and on the outside and written on it were lamentations and mourning and woe. Ngicabanga ukuthi ku right lapho. Amen. Singiqale kuvesi lapha ku9. Ngabona bheka naso isandla eselulelwe ngakimi kuso kunomqulu wencwadi. Wawendlala phambi kwami wawulotshiwe ngaphandle nangaphakathi kuwo kwakubhalwe izililo nokuzila nokuthi maye wayesethi kimi indodana yomuntu idla lokhu okutholayo
udle lomqulu uhambe uyokhuluma nendlu yakwa-Israyeli ngavula umlomo wami wangidlisa lomqulu. Amen. uHezekiya into engiqaphelile ngisafunda le ncwadi ukubizwa kaHezekiya, uNkulunkulu uma ekhuluma nomuntu akambizi umuntu ngaphandle kwezwi, umnika izwi. Uma ekhuluma nomuntu ukuthi amthuma umuntu, umthuma ngezwi lakhe. Nangu noHezekiya wamnika incwadi uthi wawudla umqulu wawudla. Iloko nje uNkulunkulu engabona ukuthi okay, uma emva kwaloya mbono bangizwa kumbono, ngoba emva kwalokho kwabe futhi sekuthi nje fithi ngithi iBhayibheli lalibekwe phezulu kwento engathi ipulpit livuliwe, ngabona isithombe sami nje khona, isithombe sami khona emva kokuthi seshilo ukuthi le ncwadi mayibekimi nami ngibe kuyo. Emva kwalokho kwathi fithi ngoba kwakumbono, ngavuka. Ngabona ukuthi bekuNkulunkulu loyo. Ngakhuleka ngithi ngubani mina ongaze avakashelwe amaZulu, kuqala uJesu sekuuye manje. Ngamdumisa uNkulunkulu, ngabonga nje, ngibuka umusa kaNkulunkulu empilweni yami, ezibonakalisa, enza izimangaliso, eziveza nje kimi, futhi ngaphandle kokuthi ngilongizwa ngomuntu, konke lokwezenzela yena. Ezenzela yena. Ngambonga nje kakhulu uNkulunkulu. Yaqhubeka ke impilo yami ke. Nginokholwa ke hayi manje ke ngifisa ngathi ngabatshela bonke abantu nakhona la esontweni, ngiyabatshela abantu, ikakhulukazi nje ufakazi bokuthi hey, hayibo mina bengazi ukuthi kuyaphileka ngaphandle kwabafana, umuntu ahlale nje aphile nje. Inkosi ngisizile, ngifisa ngathi ngibatshela nje bonke abantu ukuthi nje hayibo nansi impilo ngapha kuJesu, kuyaphileka. Manje uma ngiyenza lento ngiyabona ukuthi abanye abayizwa, bathi nje sengidukile, bayenze kakhulu ke esontweni leyo, bathi nawo ngaba ngibatshelile ukuthi mina ngisindisiwe. Emva kwalezi zinto uJesu asezenze kimi noNkulunkulu, ngabona ngathi mina ngisindisiwe, ngithandiwe ezulwini. Kwabe sekuba yilanguage yami nje ukuthi ngisindisiwe. Kodwa ukusindiswa kwami lokho bekungasho ukuthi ngizophuma esontweni. Bengasho ngoba esontweni bengithanda khona, hayi futhi bengalibona elinye isonto ngaphandle kwalo. Indlela esikhuliswe ngayo, sikhuliswe ukuthi nje vele sazi ukuthi yilona elingcono kunawo wonke. So ayibanga into ephumayo kimi nje leyo. Yize nginoJesu kodwa ngaba nalento ukuthi okay, sengisindisiwe, sengizobafundisa ke mina ukuthi akujolwa, akwenziwa kanjani, yimi osezoba bazofunda ngami lezi zinto lezi. Kanti ke uNkulunkulu akazukwenza kanjalo, ngoba khona into engikhohlwe kuyibalula ebingihlupha babushabangu. Ekukhuleni kwami bengihlushwa ilento abanye bayibiza nge-spiritual husband. Angazi noma ngizoyibiza ngako yini mina, ngoba lento ibingihlupha. Ngisukela nje ngikhula ngathi ngiphaphama nje isikhona. Ifike ilale nami, bekwenzeka ngelanga kube umuntu wesilisa, ngelanga kube umuntu wesifazane obulili ofana nobami. Into nje ibingihlupha, bengilohlale ngiyikhuluma nje ukuthi iyangihlupha lento. Lento iqhubekile yangihlupha ngisho noma sengisindisiwe ke. Iyona into ebingikhathaza kakhulu ensindisweni yami, ngoba bengiyibona imangaliso uNkulunkulu azenzayo kimi. Kodwa lesi sona ayipheli lento, ilibiyenzeka. Bingikhathaza kakhulu ke lento, ngikhala nje ngayo ukuthi yindaba sengisindisiwe, kulibe kwenzeka lento le, yindaba ngoba manje sengisindisiwe, kwenzeka kanjani lokho? Yila khona umoya oyingcwele ngelinye ilanga, ngoba ngangizila ukudla, ngizilele lento ukuthi inkosi ayingikhulule kulento. Yila khona umoya oyingcwele ke abese khuluma nami, ethi angishintshe indlela engibukeka ngayo. Mina ke babushabangu bengiyigqokela amabhlukwe. Bengiligqoka ibhlukwe babushabangu, futhi ngendlela eyisimanga, ngoba ngisho ukuthi besonto ekhaya, kodwa bengile nhlobo isikete esigqoka meyi esontweni kuphela. Mengibuye esontweni ngisikhumule. Futhi sikhona isikhathi la khona eke kwabafika khona ukuthi uma ngiya esontweni, yabo lamabhayi lawa, einhlangano lamabhayi nje abantu abawagqokayo lawo,
bengithi mina mengisontweni ngiphume nebhuluku ekhaya Yes. ngiphathe ngoplastic noma ngesikhwama ngifake lelo bhayi neduku bese ngizongena esontweni ngibhince lelo lo ngesimanga sokuthi anginazo nokuthi angithandi iketi ngigqoka nje amabhlukwe bese ngingena lo moya ngathi ngifuna ube yitomboy inyana nje usungena nalowo moya isiketi bengasigqoki futhi bengizizwa ukuthi ngiyagodola mengisigqokile bengiyibuza ukuthi bayisigqoka kanjani isiketi abantu abagodolini ngendlela bengigqoka ngayo ibhlukwe bese kuthi mzwane ngigqoka isiketi mhlawumbe mekumncwabo bethi abantu wazwa mubi asakufanele isiketi ngendlela ibhlukwe bese lizela yimi ngakhona so umoya engcwele uma ekhuluma nami ethi ke angishintshe indlela engibukeka ngayo mina nje inhliziyo yami yavela yahlala ebhlukweni ngoba bengilithanda ngathi mina hayi yini into wrong ke ebhluku ngoba ayikho into wrong futhi hayi kuthi ngigqoka amathayithi sengigqoka lavulekile ngiyafihla nezinqa yini into wrong wathi nje umoya engcwele yindaba ongaligqoka esontweni ngoba esontweni ngangingaligqoki yes wangibuza ukuthi indaba ngingaligqoki ngase ngiyibuza ke nami ukuthi yini vele ngaligqoki ke esontweni esontweni vele ngoba ligqokwa ngathi hayi esontweni ligqoka iblue futhi esontweni indawo kaNkuluNkulu wathi angini manje usumntwana kaNkuluNkulu awukwazi ukuthi ube umntwana kaNkuluNkulu ngesonto kuphela iba umntwana kaNkuluNkulu every day uyabona uma ungaligqoki ibhlukwe esontweni musuku ligqoka noma ngaba ukho esontweni uma ungeke ukwazi ukuphuza utshalo uphuze lesontweni ungaphuzi noma ngaba usekho esontweni uma ungeke ukwazi ukubhemela esontweni ungabhemi noma ungekho wathi noma yini ongeke ukwazi ukuyenza uma esontweni ungayenzi wathi every day iba umntwana wami every day shintsha indlela obukeka ngayo ngoba ngifuna ukukuthuma ebantwini bami awukwazi ukufika unje amen wathi uyakhumbula ukuthi ukhulele endaweni enjani uyakhumbula ukuthi wena uzalwa umfundisi uyakhumbula ingane enkhonza nazo ukuthi zinjani ngifuna ungilandela labo bantu labo kodwa awukwazi ukuthi ufike unje kubona shintsha indlela obukeka ngayo ngangine dreads ke futhi elali lide nje ngilithanda lali idol kimi ngoba ngangilithanda babusha bami lali ngifanela futhi babeso njalo abantu bethi la ngifanela yebo ngamuza umoya engcele ekhuluma nami okay ngoba kwakusasikhuluma nje yes emva kwalokho ngathi ngithi ngiyako ko YouTube waphindwa waqhubeka nami la o TikTok waphindwa waqhubeka nami khuluma yona lento legcizelela ngathi ngithi ngabaleka ku YouTube waphinde waya kulona ku YouTube waphinde wa TikTok khona umama engamfica ngiyamkhohle ukuthi umama bani owavele wakhuluma ngedreads wathi waye kade uNkulunkulu emthathile wambeka amakhanda ama-outri abantu abanama dreads wambuza uJesu ukuthi iliphi ikhanda kwakuyikhanda lohlanya kwakuyikhanda lomuntu nje noma lo njengami sekube ikhanda lesangoma kuthiwa babhekisa le wasebuza uJesu ukuthi imuphi ongcono kule 3 uthi lo mama ngabona nami ukuthi hayi kuyafana wasethi ke akahambe utshela abantu bakhe ukuthi lolu hlobo loyinela akalidingi ebantwini ngangibukela lokho ila ngabona khona ukuthi kugcizelela lento umoya engcele athi angishintshe ngabona ukuthi kukhulunywa nami la yonke indawo kukhulunywa nami ngoba ungibona ke nginjena ke ngangingenje wangishintsha uJesu namhlanje ngoba sengimuhle kangaka ababusha bangu hayi impela futhi ngimuhle uJesu angishintsha kwakungelula kwakunzima kodwa ngiyambonga uNkulunkulu namhlanje ngiyambonga ngithi bengizibuka esibukweni ngithi ngaze waze wamuhla umntaka Jesu uJesu eshintshela mina nje ngiphila ngaphandle ko-cream namhlanje angisacreamy ngiyazibuza nanokuthi ngangicreamelani ngoba anginalutho ngiright angazi nokuthi ngangicreamelani ngiright nje umusa nje kaNkuluNkulu nje enza nje izimangaliso nje empilweni yami ngashintsha ke indlela engibukeka ngayo ke ngaqala ke ngagqoka ngashintsha amabhlukwe ngagqoka ngalendlela engigqoka ngayo ke ngayaqhubeka ke nje kwaqhubeka nje
wagcina ukwazile futhi ukunqoba nalento le othi mhlambe kwakuyi spiritual. Yes. Ngakhohlwa washo wathi lento yenza ukuthi le moya le ilibe ifika kunesango ongakalivali ize sewusindisiwe. Kuna emoya isakwazi ukufinyelela kuwe. Ngalendlela kwakuyilendlela engangigqoka ngayo ke. Futhi ke ngathi mengiliyekile babusha bang ibhlukwe ngendlela engangiwathanda ngayo amabhlungu ne-night vele ngangingayigqoki ngangigqoka amabhijama nje kuphela yathi mayikhulumile nami lento ngazizwa ngabe sengisaba qobo ukuligqoka ke nje ibhlukweke ngasaba ukuligqoka ngase ngalala nje ngigqoka izikete ngoba nginayo ngisho i-night ogqoke kulo isikete esodwa enganginaso ngase ngishintsha sona ukuze ngize ngithenge ezinye izinto ngathi nje emva ka 3 days ngiyekile ukugqoka amabhijama ami ngiphupha ngisendlini emnyama kukhona indlu enkulu kulendlu kunomuntu engiyomlanda lapho engiyomlanda khona kubone moyolanda umuntu wakini esibhedlela noma ejele kuthiwa akufanele aphume ngaphandle kokuthi azolanda umuntu ongaphandle kwakukanjalo ke nami lo muntu engangiyomlanda kwakufuneke akhishwe yimina ngiyahamba ke ngiyalapha yana ke ngiyasayina ke lapha ngiyolanda lo muntu lo ola umuntu wesifazane lo ngiyomlanda ucishe nje alingane nami hayi ke ngimsayinele uyambona ukuthi ujabulisa ukuthi ngathi kade ahlala lahle likhona ujabulisa ukuthi ngizomkhipha hayi mase ngisayinile bengithi siyaphuma bengingaboni nanokuthi lo muntu lo ntombazane engizomlanda ugqokile ukuthi ugqoka izinto ezikhanyayo emfishane umzimba wakho uyabonakala bengingaboni ngenxa yobumnyama bendawo bekuyona sengibona ngoba sesiphuma phandle sesiphumele ekhanyeni ukuthi hayibo kanti akagqokile ngani lo muntu yindaba ungagqokile ngifuna izinto zokuthi ngimthengele angikwazi ukuhamba nomuntu ongagqokile kanje ngimthengele ilokhuzana ukuthi nje afihle umzimba ngiphaphama uma ngiphaphama umoya engcwele nje ungibonisa ukuthi bekuyimi lo sonke lesikhathi ngoba kade ngigqoka amabhlue bengifana nomuntu ohamba ngqono bengifana nje nomuntu bengiboshiwe la bengiboshwe khona nje cabanga 3 days nje ngiliyekile sengiyakhululwa ke khona la kade ngibanjwe khona ngaleli blue beli idol ibhlue ekimina ngakhululeka ke emva kwaloko ke angiphindanga ke ngagqoka ibhlue ke What a powerful testimony. Inamandla kakhulu. Mhlambe ke ngibuze this question. uJesu wakwazi ukumbona ukuthi unjani nje ngesikhathi efikile. Yes, ngambo. uJesu wathi mayifika kimi sase ama teenager sobabili. Savele sehla saba salingana sama teenager. La yes sama teenager. And uzibonakalisa kimi Yesu wayumfanyana ke veleke owaye umuntu omnyama brown nje brown efana nomhlabathi njengoba nathi sifana nomhlabathi vele. Yes. Wayefana nomhlabathi umuntu nje nenwele nje lezi zethu wayegqoke indlela egqoke ngabe egqoka ingcabulela enyaweni wayesefaka lezi zinto khona lezi zinto angazi masifakwa yilabo abantu ekuthiwa abatswana lezi zivele efakwe la kuphela nje ungathi kuyamabhishwana okuncane okubrown okunje abavele bakufake lephathe engqeni nje la kuphela yesiqede waphatha isikhwama engathi sesikhumba wasilengisela la icele kwakunjalo nje wayesimple nje njalo nje umuntu omnyama nje hayi cha wakufundisa impela ngiyayithanda nje the second part yeyicathule esinye sibhekele cha impela ukuthi ukhethe ukuthi wena ukhetha kuphike impilo injalo isekukhetheni kodwa ngathi abantu bebengakhetha ukuphila ngoba lisho njalo izwi ukuthi yebo khona zimbili indlela kodwa mina lithi lelazi lo bese lifunda kuDeuteronomy ngithi kube beningakhetha ukuphila niphile ngoba kula ekuphileni nje okwethu uJesu bakhetha ukuphila kuJesu unokuphila yebo imnandi le testimony yakho but iqala kabuhlungu kodwa ke sibonga ukuthi ekugcineni iveza amandla kaNkuluNkulu iveza iglory ngiyangizwa abantu bekhuluma
ngizwe kuthiwa omunye kuthiwa wena wayatetisa isilwane. I think into yakho ngalesi sikhathi beyilolo hlobo olufana nalolo. Njalo. Yes, I believe baningi abantu abanaleyo nkinga even namanje. Abanye sebaze badlule emhlabeni, abanye basisena namanje. Unezinto umuntu ayitetile. Omunye akazi why mina ngingathandwa kangaka. Omunye usehlolile watshelwa leyo nto leyo, sesizwile ke bazalwane. Iyodwa nje indlela yokuphumula, yokuphuma ebumnyameni, yokuphuma ebunzimeni, akusiyimithi, kusezinyanga kuzona izangoma, nguJesu Kristu. Uyena yedwa ngoba imimoya asibambananga nanyama negazi ukuze sikwazi ukuphumula kulempi. Woza kuJesu Kristu abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho. Ayi kuningi okukhulumile ngeke ngikubale one by one, but konke nje futhi ukwenze kwacaca waletha nanezwi. Siyabonga kakhulu. Amen. Yebo. Mhlambe nje amazwi akho sesivala ke manje awukugcina nje. Mhlambe futhi nama contacts. I believe mabe kuukuthi abakuthintanga ku part 1 la bazokuthinta. Yebo, because abantu babophekile ukhuluma iqiniso. Mina I believe mawuza uzoletha testimony. Kusuke kuyebo kuyi testimony. And at the same time ihambisana nabantu abathile okufanele bakhululeke. True wena ngaleso sikhathi. Ingakho babishaba ngiqale lapha emuva. Ingakho ngishilo ngathi ayizokuba mfishane. Ngifune ukuyiqala ukuze ngifuna be-understand abantu ukuthi uma ngithi ngisindisiwe ngithini. Ngoba abantu insindiso abayazi ukuthi yini. Mase sithi sisindisiwe nje abantu abaqonda ukuthi sithini. Uma sithi sisindisiwe sithi siyaphila. Ngithi mina ngiyaphila ngoba ngangifile kodwa uJesu wangiphilisa. Ngangingaboni kodwa uJesu wangivula amehlo. Ngangingakwazi ukukhuluma, ngangiyisishosha, ngayengiko konke kodwa namhlanje ngoJesu ngiyaphila. Lithi nje izwi ngimi ngasemnyango ngingqongqotha. Uma loyo ezwa izwi lami avule ngiyakungena ngidle naye adle nami. Ngizobizela nje abantu kuJesu ngithi uJesu nje uyaphila. Bakhona abantu abafana nami abavele bazala bazibona ngathi ba ama reject emhlabeni, bazibona ngathi indaba yaba yisekho. Umhlaba vele wabaphika futhi nabo baze bayibona ukuthi indaba yaba yisekho. Ngizobamemela nje kuJesu ngithi nje uJesu khona, uJesu uyaphila, uyimpendulo yakho konke, uJesu uluthando, uJesu ukuthula. Mawuthola uJesu uthole konke, thatha uJesu uthola ukuphila. Amen. Amen. Powerful. Amen. Inamba yami ke ngitholakala ku WhatsApp kuphela, ithi 073 005 2854. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu. I believe nesimo sasekhaya sasesashintsha. Sashintsha. Sashintsha isimo sasekhaya. Ngambuza futhi uNkulunkulu ngase ngibonile ukuthi uyezwa kanti lo Nkulunkulu. Uyezwa ngambuza ngathi yini uNkulunkulu sihlupheke kanje. Yini indaba yini le benza ukuthi sihlupheke ukudlula bo. Yazi babashabo nihlupheke nize niswele ngisho i-toilet. I-toilet nje. Kukhona lokho kuhlupheka lokhu abantu behlupheke beze beba amavila nje ukuthi bambe nje umgodi we-toilet nje. Ngiyathebuka ngazi buka wabona. Bakhompela amavila. Kodwa nje besihlupheka lolo hlobo ke ngambuza uNkulunkulu ngalokho. Wangiphendula ngoDeuteronomy 28. Okay. Uma nililalela nokulalela izwi lami nigcina imiyalo yonke nginiyala ngayo namuhla niyodla okuhle kodwa niyobusiswa niphuma nibusiswe ngena konke lokhu kulele nje kuNkulunkulu ukuthi asilalele uNkulunkulu. Le poverty babushabangu usakhuluma indaba yepoverty le poverty iyisono sokungalaleli. Isono sokungalaleli kusukela kokhokho kuze okhokho bethu abamlalelanga uNkulunkulu kuze kuwele nathi. Idinga yithi esekufanele sibreak ke manje ke ngoJesu ke manje. Ngiyakuzwa. Powerful. Hey Nkosi ayiqhubeke sesizandile ikusebenzisa nje futhi kuya phambili ngamandla kubonakala impela ithelo hayi uthunyiwe.
hamba nje impela uyisebenzele inkosi kubekiwe phambi kwakho okwakho nje ukuthi ushumayele ivangeli. Siyabonga nje kakhulu ubufakazi bakho nesikhathi sakho nesibindi nje sokuthi uze uzoveza ubonise nokuthi umuntu uyakwazi ukusizakala noma ngabe uqhamuka mhlambe bewenza amahlaza kanjani before but uNkulunkulu akamlahli umuntu wakhe uyakuthanda nje uNkulunkulu uma umuntu. Hayi inkosi ayiqhubeka isebenzise yabo ukuthi futhi ngowabanjalo khona ngangithi ngangimtshela nje ukuthi ngisindiswe kanjani wathi lo muntu ke hayi vele abantu abashaya umhlaba bavamela ukuthi bathi sebesindisiwe. Ngangiphatha kabuhlungu kancane kodwa ngabuye ngathi yazi ke right uJesu vele akazelanga uzele bona vele abantu abanjengathi. uJesu akazelanga abantu abalungile emhlabeni uzele izoni. uJesu uze njengenyanga akazelanga abantu abaphilayo uzele abantu abagulayo vele emhlabeni. Manje wena vele mokusushaya umhlaba mina vele umhlaba usungishayile vele uJesu wangisiza ingakho ngizobiza abashaya umhlaba njengami ukuthi uJesu khona abakhathele ukuthi uJesu khona nabagulayo uJesu owabo vele mawusayibona wena ukuthi uright vele kushitha umdingi kodwa nje mawubona ukuthi mina cha ngikhathele ngiyazama ngiyajola kujoleki ngisabathengi yenza kusebenzeki konke akwenzeki woza kuJesu impendulo yonke ilele kuJesu. Amen. Hayi cha wavala kamnandi. Amen. Sesizandile ndaba. Siyabonga inkosi ayisebenzise. Siyabonga nasemakhaya futhi siyabonga nje inkosi nani ayingcine. Impela sila nje emhlabeni ngepurpose omunye nomunye nepurpose yakhe uzothi nami nawe neyakho masiyisebenzeni nje uqhubeka sephambili ngomusa wenkosi uJesu Kristu asiphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo. Amen. Amen.